Uyayibona-ke le idinga ngazi ukuthi ungayibuka ngeso lesintu elithe ukujula kancane, imfushane, ibalulekile kodwa imqoka kakhulu. Ngidinga uvo lakho. Life Graduate, sondela. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lweza ubhekane zona likude phezulu. Do join. Malwandle ngiyi-life graduate and ngawabamba futhi ngisawabamba ngohlale ngiwabamba ngoqhubeka ngiwabambe amagama akhohlezi washo ukuthi bantu besifazane choose yourself, because le gender le kubuye ngazi ukuthi ziyayishiya la ngesinye isikhathi ubuye unga-understand ukuthi kwenzakalani ngayo. Igama-ke uyangazi, isibongo uyangazi, futhi-ke uma ungangazi uzongazi indlela yokuthi ungazi kangcono ukuthi uvele usubscribe. Mina nawe sivele sibiye kanje. Lalela izindaba zala ekhaya zakha ziyakhulisa, ziyaqondisa, kanti-ke eziningi zazo ziyaqwashisa futhi ngezimo nezinto ezenzeka emhlabeni siphila. Kanti uma unendaba nawe ofisa ukuthi posele yona, ifake-ke ku-0719499417. Uma ifaka kule namba ngicela uyenze ibe i-voice note ukuze ngisheshe ngikwazi ukuthi ngizwe kahle indaba yakho. Uma ngabe ukuthi ma-social media platforms amanye, ifake lapha ku-Facebook, I am Meaningful Conversations with Zandi Mfeka. Ku-Instagram, I'm Conversations with Zandi Mfeka. Ku-TikTok, I'm Conversations_Zandi Mfeka. I-life graduate yokuqina-ke lengibhalele ithi, Malwandle, dala ngikulandela dadewethu, ngibuka ngize ngazi ngisho ama-episode wakho way back where you were even teaching us about izimo zempilo. Kodwa-ke angikho lapho, bengithi angincome nje umsebenzi wakho omuhle. Ngiyabonga dadewethu. Uthi, Malwandle, I'm one of the women who has been single for a very long time by choice. Isimo-ke senza ukuthi ngizithole ngisingle kwaba ukuthi ubaba wengane yami wathi nje umntana wethu esanda kushona, wayengawuqedi ngisho nonyaka, wadutshulwa washona. Kusukela lapho angiphindanga ngaba nento nje ethi appetite for indoda. Uthando lami lendoda laphela, Malwandle, laphela ngisho nasozwanini. And le ngane ithe mayikhula yavele yafana nobaba wayo ngale ndlela yokuthi njalo mangiyibuka le ngane ngivele ngibona isithombe sikababa wayo, bona ngibone ngazi ukuthi noma kuthiwa ngiyaqoma ngazi ukuthi ngiyamchithela ubaba wayo ngendlela le ngane ifana ngayo nobaba wayo. Ngisho ukwenza kwayo le ngane yenziswa kwababa wayo kodwa iyintombazane. Uthi okay Malwandle-ke siqhubekile-ke isikhathi-ke kuthe ngonyaka odlule, okusho ukuthi ngo-2025 njengoba siku-2026, ngahlangana nalo bhuti esengithandana naye manje. Hayi, angifuni ukungasho Malwandle, inhliziyo yami ivele yamthanda lo muntu, yamkhetha wabaningi, kanti baningi abebengeshela. Ngingafuni okwangempela ukubaqoma omunye kuze ukuthi noma nginayo inhlasi kodwa ngizitshela ukuthi I am raising my kid, I'm raising her alone, and angifune lutho oluzosiphazamisa mina naye. Uthi Malwandle kodwa lo uthe mafika, awu Nkosi yami, ubhuti wabantu, waze wanesizotha, waze wanothando, waze wathobeka, wayiyona yonke into engiyithandayo emuntwini wesilisa, waze wangikhumbuza ngisho kwayena lo baba wengane yami osewashona. Malwandle, uyazi ukuthi introduction iyayiqala ngokuthi umuntu wasanazane kangcono, sithema sazana kangcono. Wangichazela ubhuti lo ukuthi unezingane ezimbili, izingane zakhe ezimbili zincane kunale yami, and zombili lezi zingane zihlala noma bazo. Uthi enye last born ena 2 years, endala ena 5 years, zihlukana ngeminyaka emibili, zombili zihlala koma bazo abahlukene. Uyazondla futhi anginankinga nokuthi wonke izingane zakhe. Into enhle kakhulu leyo, ayifuneki indoda elahla isendelayo. Uthi Malwandle-ke inkinga zami nalo mlisa wami omusha ziqala la ekutheni uyazi ukuthi nginengane ena 10 years and angisahlala ekhaya, ngihlala ngedwa nale ngane yami, nginomuzi wami kahle kahle nale ngane yami. Ekhaya sasiwumndeni omncane, umama ngisenaye washona, ubaba ngizange ngimazi impilo yami yonke. Bese umndeni omncane, umuntu enginaye empilweni udadewethu omncane engimlamayo osafunda e-university njengoba sikhuluma nje. So okusho ukuthi ingane yami ngizihlalela naye, udadewethu-ke ekhaya uyahamba ayayovela. Bakhona nabanye-ke ugogo wakamakhelwane owayeclose noma oyahlala silunguzela ekhaya ukuthi kwenzakalani. Okusho ukuthi nje ikhaya limanxiwa, okudadewethu lo oso-university makuvale uyahamba avakashe, nami ngiyahamba ngivakashe, ngifike ngivule ekhaya kushaya umoya, ngihline, ngenze lokho ekufanele ngikwenze. Uthi iy'nkinga zami-ke Malwandle nalo bhuti-ke manje esengihlekisana naye njengamanje seziqala ukungahlekisi. Ngani? Ngoba lo bhuti usekhuluma indaba yokuyovela ekhaya. Ngiqale ngayijabulela lento mayenzeka, kepha inkinga yami ila,
lo bhuti uma eyovela ekhaya ukubeke wakuqokothisa ngokusobala ukuthi uma eyovela ekhaya ucela ukuthi ingane yami ngishiye ekhaya komalume, okusho ukuthi ingane yami akayifuni emshadweni wethu noma emzini wethu esizowuthenga thina sobabili. Uthi Malwandle ngiqale ngingayinaki le ndaba ngoba ibiloku ingena kancane kancane masikhuluma iyangena kancane masikhuluma iyangena. Uthi-ke Malwandle ngake ngambuza-ke ngelinye ilanga ekhuluma uma ngabe uthi ingane yami izosala komalume, usho baphi omalume? Ngoba mina ngesikhathi sasiqala ukwazana nawe ngakuchazela ngempilo yami nangomndeni wami nokuthi vele bese umndeni omncane futhi anginawo umndeni, angizange ngize ngibe nobhuti sidalo, so okusho ukuthi angizange ngize ngibe nomalume. Ikhaya liyinxiwa kepha elinakekelekile ngendlela yokuthi udadewethu omncane ongilamayo usekhona, usathi uma ebuya esikoleni ahambe aye khona, nogogo kamakhelwane uyasibhekela from time to time. So manje uma ngabe uthi ingane yami ena-10 years esadinga umzali edinga ukunakekelwa, uthi angihambe ngiyoyishaya komalume, usho baphi bona omalume? Uthi hayi Malwandle ngalelo langa inkulumo ayiphethanga kamnandi, kwaba muncwanyana, iyavaleka kanjalo, yangabi nampendulo, kwacaca ukuthi asina-solution. Okay, Malwandle uthi sihambile isikhathi-ke kwayizinyanga ezimbili ezintathu, umlisi uyaqinisekisa ukuthi hayi uyafuna impela uyovela ekhaya, so unayo isolution. Uthi ngaleli langa wafona ejabule ngale ndlela engazange ngiyiqonde. Uthi nje wavele wathi nje unayo isolution yokuthi ingane yami sizoyenze njani uma ngabe sesishadile. Uthi nje wathi Malwandle, I have been looking at good boarding schools for ingane yethu le ingane yami lena 10 years izoyohlala e-boarding school. Ngani? Ngoba kusho ukuthi yena ubeka kucaca ukuthi akafuni ukuyikhulisa le ngane, akayifuni eduze kwethu, akayifuni nje nanokuthi nje ibe yiphathi ingxenye yempilo yethu, kodwa mina uyangifuna ukuthi ashade nami, ubona umfazi kumina. Uthi okay Malwandle, nangalelo langa makakhuluma leyo nkulumo angizange ngimphazamise, ngathi angithule ngilinde size sibonane ngoba le aseza nayo hayi cha uze nenye. Uthi Malwandle siqhubeke isikhathi sihambe. Caca-ke manje ukuthi ufuna usuku, ufuna nokwazi ukuthi ubani azoyovela kuyena njengoba ekhaya siwumndeni omncane kangaka. Ngithi mina hayi awume kancane ngendaba yokuyovela ngoba sisesenenkinga yokuthi ingane le yami sizoyithini uma ngabe ngabe sengishada nawe. Uthi athi awu sithando sami, ngoba bengishilo nje ukuthi ingane ngizoyitholela i-boarding school, a very good boarding school la izokhula khona kahle, izonakekeleka futhi nje izofunda nje get good quality education. Uthi nangalelo langa le ndaba siphinde siyiyeke khona lapho. Uthi kuthe jikijiki ngingasazelele nje ngelinye ilanga uneme unkunzana, kumnandi nje, uyabona lelo langa nje emjoleni bengazi ukuthi nje imudi i-right, siqeda nokushaya nje sicosha u-1 osheshayo kade sanda kungena efika, ngiyabona nje sisivovo sifudumeze iwindi njengoba kuse-winter nje. Uthi aphinde ayiqale futhi indaba-ke manje different, kodwa kusaseyindaba ekhuluma ngani? Ngezingane. Uthi nje sithando sami ave sengijahile nje ukuthi yonke lento yothi yenzeke isheshe ilunge nje ihambe kahle, mina sengijahe nje ukuqoqa iy'ngane zami zizohlala nami ndawonye sizikhulise. Iyangidina lento yokuthi izingane zami zikhulele emizini yabantu, okusho ukuthi ubhuti uplana ukuthi uma sesishadile uzothatha lezi zingane zakhe. Ubhuti mase sishadile uzothatha lezi zingane zakhe zombili uzothatha lezi zingane zakhe zombili, u2 years no5 years, zizohlala la nami naye mina ngizikhulise, kodwa eyami ingane akazimiselanga ukuyikhulisa, fanele ihambe iyokhulela komalume. Omalume bebengekho, fanele ingane yami ihlale e-boarding school. The other gender. Ngicela ukuza umbono wakho, sithini isintu uma omalume bengasekho ukukhulisela ingane oyizalele ekhaya mose uyogana? Impilo uyi-introduce kanjani ingane yakho empilweni entsha, uyilahle uyilaxazise komafinyilo ngenxa yendoda just because uthole umshado wena sefanele ulahle ingane yakho engakwazi ukukhulela kwenye indawo engazange yakujwayela, ekade ihlala nawe all along, uyikhulisa uzinakekelela yona, noma usothola umshado jikijiki uyifundela ama-boarding school uyogana wena. Ngitsheleni ukuthi siyisombulula kanjani indaba yale life graduate?
ngoba uthi yena Malwandle angisafune wamshado loyo. Wasitshela kahle wathi we must choose ourselves. Angisafune wamshado loyo ngoba kuyacaca ukuthi le ngane izohlukumezeka. Sengivele nje ngacabanga forward-ke manje ngoba sengicabanga nokuthi ingane yami vele ayisenayo. Sekusho uma ngingafa mina ngishade nale ndoda, shuthi ingane yami iphelelwe umhlaba. Life graduate, ngitshela come duze, ziyangishisa iy'ndaba zenu. Bye. Come duze, ziyangishisa iy'ndaba zenu. Bye.